Ngiyabingelela ku-South Africa yonke. Igama lami uHlengiwe uNompilo waZwane, ngokuzalwa ngizalwa e-KZN. Benginengane nobhuti okuthiwa uShwi. Lo bhuti ngathola naye ingane ngina 19, selokhu sathandana ngina 18. Ngathola naye ingane ngina 19. Ingane wayengayenzeli lutho, wayengayazi ukuthi iyadla, engayazi ukuthi iyagqoka, engayazi ukuthi iyageza. Ngangize ngiyinabukelise ngesikibha sakhe esasala endlini. Uma simanzi ngishintshe ngezami iy'mpahla zona lezi ey'ngekho, ngoba mina ngilo muntu lo anginamama, anginasisi omdala, so bengiyiphilela impilo yami ngendlela ebengiyiphila ngayo. So kuthe umntwana uma ethi 6 months, 6 months to 7 months, ngamthatha ngamhambisa lapho babakhe ayehlala khona ekuseni ngabo 4:30. Ngamshiya emnyango ngoba ngangingakwazi ukungena, ngoba u-girlfriend wakhe lo okwaku-girlfriend wakhe lo aseshade naye manje wathi akafuni ukusibona laphayana, inganyana yami mayike wasibona uzosigovuza ngesikela. Hhayi, ngihambe ingane ngishiye, beku-2000, ngishiye ingane. Uma ngishiye ingane ngathi ingane yami i-right, ayiguli, ayinalutho, iyayiphilela, akukho lapho kubuhlungu khona. Isaleke ingane. Hayi, ngihambe ngithi ngizama amatoho ejobekhi, ngizobuya. Uma ukuthi ngiyazamazama ngizothatha ingane yami. Kuthi ngo-2001 ngihlangana naye eJimiston, sasosebenzela ezonke izizwe. Ngihlangana naye eJimiston. Uma ngihlangana naye angitshela ukuthi ucela ukungibona, ugunda ikhanda lakhe, kumnandi kuyogunda ikhanda lakhe, oshaya ama-eskhele. Hhayi, ngiye ngesonto lakhona ngoba ngomgqibelo ngangisebenza. Ngiye ngesonto lakhona, ngifike ngimthole engekho, wayecula nehlanganani. Ngifike ngimthole engekho, ngihlaleke ngimlinde kuze kushaye u-9:30 ebusuku. Uma efika-ke, hhayi, ufike-ke, hhayi, uyangena-ke, uyangibingelela, hhayi, ngiyavuma. Useyangitshela ukuthi hhayi, ingane ayisekho. Ngibuza ukuthi ingane yami ishone kanjani ngani, ngoba mina ngayishiya ingaguli, ingenalutho. So nje into enzima kakhulu kimi, iyangistressa every day, angikwazi ukulala, angikwazi ukucabanga straight, njengoba yena kuwuyena umuntu ongitshela ukuthi mina angifune imoto enkulu ephakeme ngiyifake upetrol. Angisebenzi, selokhu ngiphume ejele nje angisebenzi. Ngifake upetrol and then uzongihambisa lapho khona khona ingane yami. Ngaze ngaboshwa ngenxa yalokho, ukuthi kufuneka ngifune le moto, ngifake lo petrol, ngizohanjiswa ethuneni lomntanami. Angisazi noma ingane yami iyaphila noma ayiphili. Uma ukuthi ayiphili, South Africa, ngicela ningisize angihambise ethuneni lengane yami, ngoba ngumuntu omnyama, lento le ingenzela iy'nkinga, iyangilandela. Uma ukuthi iyaphila ingane yami, ngicela ukuthi anginikeze yona. Uma ukuthi akakhoni ukungisa ethuneni lomntanami, akakhoni ukunginikeza umntanami, ngizocela i-South Africa, ngicele neRea Tsotella, ngicele nesikhipha amafayili ukuthi bangisize ngithole ukulungiswa ngumntanami, ngiyacela. Okwesibili, ngazama ukukhuluma naye ngoDisemba ka-2023, ngoba mina ngiphume ngoJulayi ejele. Ngazama ukukhuluma naye but saxabana, ngamduba, ngaphuma kuye. Ngizama ukukhuluma naye ngayo indaba yengane yethu, saxabana nje, wangithuka, wangenza yonke into ngendlela afuna ngakhona, washo the way athanda ngakhona, ngoba nje ngithi ngifuna ukubona ithuna lengane yami. Wangitshela futhi the same story sokuthi akumele ngifune imoto ephakeme, ngifake upetroli and then yena uzongithatha ngihambise lapho. Kuze kube nanamhlanje akazangihambise. Namanje ubethe uzofaka imali ngehle angihambise ethuneni lengane yami, azange akwenze lokho, azange azakwenze lokho. So ngoNovember last year ngize ngayithoba kuye, ngingazi ukuthi ngiyithobelani, ngaxolisa, ngingazi ukuthi ngixolisela ini kuyena umuntu o-wrong, ukuthi akwazi ukungisiza angenzelele into engiyifunayo. Uma ukuthi ingane yami ikhona, athi nayo ingane yakho, thatha nayo ingane yakho. Uma ukuthi ayisekho, athi hhayi, asambe ngihambise ethuneni ingane yakho, kuphelele lapho. South Africa, ngicela ukulungiswa ngengane yami. Okwesibili, ngicela ukulungiswa ngempilo yami le ayimoshile nge-11 kaDisemba until ngoMarch, nge-third week kaMarch, azuzangitshele nge-status sakhe ukuthi yena sime kanjani i-status sakhe. Ngicela ngisize angilungisele indaba yengane yami. Uma ukuthi ingane yami iyaphila, ngicela ukuthi anginikeze ingane yami. Uma ukuthi ayisekho, ngicela ukuthi angihambise ethuneni lengane yami. Nakhona lapho futhi ngicela ubulungiswa kuyona ingane yami, kahle kahle kwenzakalani ngengane yami, angichazele yonke into njengoba injalo. Angangitsheli ukuthi uyaxolisa, uyamxolisela nomkakhe, njengoba ehlale esho ukuthi uxolisela yini, uxolisela nomkakhe. So nje ngiyacela, angazi ukuthi uxolisa phezu kwani, kwenzakalani ngengane yami. Ngicela nje i-South Africa ingisize nakulokhu kwempilo yami ayimoshile. Ngicela ukuthi i-South Africa ingisize ngithole ubulungiswa ngani, ngoba bangitshela nje iy'tori. Uma ngimbuza ukuthi, "Awu ndoda, wathula kangaka 3 months yonke, uthule ungasho lutho, ngibulalelani?" Wathi yena lokhu akwenzile ukwenze ngenhloso, ngoba yena ufuna ukungithatha ngibe umfazi wakhe wesibili and uplane ukuthi angithengele umuzi la eGoli. Ngicela South Africa ubulungiswa ngendaba yengane yami. Ngicela ubulungiswa ngempilo yami ayimoshile. Ngicela South Africa, ngicela uRia Sotela, ngicela isikhipha amafayili, ningisize ngani, ngoba ngazi ukuthi kumele ngenze njani. Ngixakekile, ngixakekile, ngondile, ngiphelile ngamathambo. Izinto engasuka empilweni yami nasenhliziyweni yami ukuthi kahle kahle kwenzakalani ingane yami ene, kungani khethe ukungibulala ngiphila. Ngicela South Africa, ngicela usizo, ngicela usizo kubaba Magama, ngicela usizo kwesikhipha amafayili, wonke bonke ama-channel asize abantu. Ngicela ningisizeni.